Sizwe simnyama, nginibingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo igama lami ngingusithembiso ngwakandlozi. Ngizocela amaqala ukuvashela ichannel yancindezelo subscribe bese futhi thokozele le video. Wembukeli kulimale kaba abasebenzi abakade begibele ebhasini endaweni yasemtobatoba ko N2 ngesikhathi itekisi ebesiye sihle umgibeli kube seqhamuka ibhasi lihamba ngesikhulu isivinini libe sedlula nakho konke bekuphambi kwalo kwalimala abantu. Kubika ukuthi ibhasi bibheke endaweni yasenkondosi kwankomo kayixoshwa kanti umbukeli inhlanhlaleyo akekho odlulile emhlabeni kule nhlekelele yengozi kanti kube sekuthiwa abalimele baphuthunyiswa esibhedlela ukuyothola usizo oluphuthumayo. Mbukeli udaba olubuhlungu kakhulu lolu bekuyizona ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ube kuvo lakho kwi comment section melele lolu daba ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.